ngoba mhlambe sihlobene ngokuhlobana Nkosi umsimbuzise njobe zalo mabhengi nami ngizalo mabhengi Nkosi umsimbuzise kodwa into edakize ngibe lapha isandla esingamandla sika Jesu Kristu haleluya uma efika uJesu empilweni yami wafike wangiqondisa ukuba akukho ukulunga ngaphandle kuba ngamukele yena ngangazuthi ngilungile ngoba ngangithumeka Nkosi umsimbuzise kanti ukulunga ngizokuthola masefika uJesu sengambulela ngobubi bami haleluya njengoba silapha emndeni wakaDlomo nasemndenini yonke khona kaBhengu imndeni yonke nakamchuni Nkosi umsimbusise okubalekile bathandekayo ukuthi ubaba uDlomo uhambe azana nenkosi uJesu haleluya ilokho kujabulisa impilo yami ngoba into eyingozi ukuhamba komuntu engenayo uJesu ngoba kunesikhathi uJesu mayesebe uthi ngiyawubeka uthi baba ngiyawubeka umphefumulo wami ezandleni zakho wena umphefumulo wakho uzobekwaphi ngabe sewuyilungisilele indawo yokubekwa kumphefumulo wakho ngoba yizwi elithi babusisiwe abafa befele enkosini abaningi bazobonana behla benyuka kuthiwa bayaphoka ngoba bahambe bengayilungisanga indawo yokubekwa kumphefumulo wabo haleluya manje ngibonga amandla kaJesu Kristu ukuba ungenzile ngihambe ngiqaphele endleleni ukufa kusenamandla Nkosi umsimbusise ngenxa yegazi likaJesu Kristu elasiza impilo yami ngiyabonga kakhulu bathandeka ukuba khona phakathi kwale ndawo uJesu Kristu eyisiza impilo yami ngithi uNkulunkulu abusise bonke uJesu Kristu phela uBaba amen kuyoswakala isikise
Bathohlelo babushangase Goje nabafundisi bonke abakhona nebandla amakhabela nabo bonke abathintekile kakhulu ihlobo zomngani wami. Amen. Ngiye ngadabuka lapha ngizwe ukuthi umngani wami segodukile. Ngingazange ngizwe ukuthi useqineke kangako. Nokho ngase ngithi noma sibhizi ke la engiqhamuka khona emission kwasiza abantu. Hayi ngase ngicela, ngicela ukihamba ngibe khona enkonzweni yokubeka umzimba womngani wami. Angisho nje ngiukhumalo mina ngisuka emission kwasiza abantu. Umngani wami angikhumbuli kahle noma siqale ukuxhumana naye ngo 2016 noma 2017.
lapha ya emission kwasiza abantu umfundisi uSiyekeni njoba aqala umsakazo iRadio Kwezi kukhona nendlela yokuthi abalaleli benkanyezi yokusa bakwazi ukushaya ingcingo ezinombolweni ezithize ezinikezwayo ukwenzela ukuthi uma kukhona othanda ukugonyuluka othanda ukukhuluma ngoba abantu bakaNkuluNkulu begcwele nje emhlabeni bathwele abantu bakaNkuluNkulu abanye abazi ukuthi bathwele nje lo mthwalo bazowethulaphi kanjani kubani ngoba abanye bayabesaba laba bahleli nabo ukuthi bazoyixoxa indaba yabo wavula lo thuba umfundisi uSiyekeni ukuthi noma ubani akusho ukuthi ungowebandla elithize ungowehlele elithize noma uyakholwa noma awukholwa kodwa onomthwalo othanda ukuthulula ukwethula umthwalo umsindayo emphefumulweni wakhe yavuleka leyo ndlela umkhulu ke uDlomo kube umlaleli wenkanyezi yokusa iRadio Kwezi elithanda iKwezi ngelinye ilanga njengoba ngisho nje ukuthi siqala ukuxhumana cisho 2016 2017 sithola ucingo sibingelelane nalo okhulumayo ngizwe ukuthi hayi indoda endala le khuluma athi khona engicela ukukubeka awu bese ngibeka indlebe ngithi yebo baba akhulume athi ngizwile lapha emsakazweni ukuthi umuntu angakhuluma kule nombolo uma ethanda ukukhuluma wakhuluma ukhabela saze saphetha sathandaza igcineni ngalokho ayikhuluma salo sixhumana ke nokhabelelo ngishayela ukhabela sazani ngokubonana ngamehlo sasingazani elokho eshaya nje ucingo ukhabela umngani wami bengithi ke mina mangikhuluma naye ngithi ikhabela kwahamba ke nokho saze sabonana amehlo namehlo esela kwandodakazi eselezansi ke ngithi ukuhlehla kancane ngelinye ilanga ushaya ucingo uyakhuluma futhi ecela umthandazo wakhala inyembezi yakhala indoda edala inyembezi kutelefoni wayilanda indaba yakhe ubeyilanda indaba kusukela ebuncaneni bakhe izinto ezazenzeke eziphambene noNkulunkulu ayizenza ethi ngicela intethelelo uNkulunkulu ngelinye ilanga wakhuluma wathi izono safundisa ukuthi siyayivuma uma siyomukela umthendeleko safundisa ukuthi siyoyivuma uma siyobhajadiswa sivume futhi uma siyoqiniswa kodwa sitshelwanga ukuthi siyeke abasitshelanga ukuthi asiyeke wakhala umkhabela wakhala umkhulu Dlomo egcineni njengokwezwi likaNkulunkulu saze sathandaza sicela ukuthi uNkulunkulu amxolele ngoba kuyadabukisa abazalwane ukuthi abantu abaningi bayakholwa abanegama likaKristu kodwa izono bayaqhubeka bezenza ebandleni uyabona kudabukisa kwesinye isikhathi umuntu uma enesono sokuhleba ahleba azahleba umuntu ahlele eduze kwakhe behlele ebhentshini elilodwa naye ngithinta lokho ngokwedlula nje kodwa izono ziyavunywa zishiywe hayi kubuyelwe kuzo hayi ukuthi umuntu abe yikholwa ngesonto kodwa ngumsombuluko kuze kube umgcibelo uyiphilela noma yiphi nje impilo ziyavunywa zishiywe umuntu ephendukile ehlukene nezono bekumnandi ukuxhumana nokhabela ngelinye ilanga ngathi hayi ngoba sengiyeza ukuthi ula umngani wami eduzane ngathi ake ngidlule sesixhumana ke nanododakazi hayi nangempela ke hayi mangimfika naye le ndoda
wena? Yebo mkhulu. Awu sase sihlala phansi sixoxa nomngani wami. Ngelinye ilanga saze sakhuluma, hayi mngani wami, ngicela ukufika la kuwe sizoqopha indaba yakho nevangeli ngoba ngase ngizwile le ndoda isuka kude nevangeli. Ngifisa ukufika sizoyiqopha le ndaba yakho. Hayi nangempela ke ngafika sahlala lapha kusofa. Wayilanda indaba yakho Khabela, ngisukuyilanda kodwa wayilanda indaba yakhe uKhabela. Kwaba mnandi. Ngelinye ilanga ngathi ngifike la uthi ngizwile la ekhombi radio. Ngizwile kukhulunywa ngosiza baba. Lokhu kukhulunywa ngositekeli. Ngabona ukuthi hayi ubambelo nempela usitekeli. Ubambelo nempela ivangeli. Baze bathi abanye abantu mangabe imoto ihamba igijima izinto zeyilandela ziyikhonkothe. Kodwa le iscrap nje seyahlala fike nje ichamela indule. Wayelalela uKhabelezwa usiza abantu ebhecwa ependwa ebamnyama bhuqe emhlabeni. Usathane wayefisa ukuthi usiza abantu aphele nya finish. Kodwa uNkulunkulu ethembekile ngoba kuumsebenzi wakhe wawumisa waweseka kuze benamhlanje. Futhi ngomusa kaNkulunkulu siyaphambili. Hayi emuva. Hawu godukile umngani wami. Ngithanda ukuthi mina ngithi ugodukile. Ikhulu leminyaka akusilela noma ubani. Ngize ngikhumbula antu wami dadwabo baba khona osaphilayo ngelilanga ngikhuluma naye bese no 1980 ngalezo sikhathi cisho. Ngithi anti kwangathi uNkulunkulu angagcina uzuhlanganisa 100. Wathula antu wangibuka wathi angufunike lokho. Ngo-October maye uzobe saphilo anti uzohlanganisa 100. Ngithi ke mndeni Makhabela nehlobo zonke tutuzekani. Umngani wami bemthanda uNkulunkulu. Uwasebenzisile futhi amathuba okuyivuma izono zakhe ayihlambulule njengoba uGoje eshilo. Uwasebenzisile amathuba. Sekukumina nawe ukuthi mayikhala insimbi ithi nqe siyobe unembezi yobe ehlanzekile yini noma khona kuyobe kukhona umbuzo noma khona kuyobe kuthi ngikho. Ngize ngathi lapha ngicabanga kade indodakazi ingitshela sikhuluma ngaye umkhulu. Ngacabanga lamazwi acashulwa noGoje cisho kwaze kwakabili. Kuyigugu emehlweni kaNkulunkulu ukufa kwabangcwele bakhe. Saqopha ke noGoje sayisakaza ingxoxo yethu esasixoxa naye sayisakaza emsakazweni iRadio Quest. Amakhabela maye ngangivumela siphinde ezizukwini ezizayo. Ukhumbula nje uKhabela. Ukhumbula umngani wami. Siphinde leyo nkulumo sithi kuyixoxa noKhabela. Mabe ngivumelile abakwaDlomo ukuthi ngiyiphinde nendodakazi mhla ka-23 nomhla ka-30 kuJulayi ngamasonto. Uhlelo oluthi ezamabandla lungena njalo ngo-6:05 kusihlwa emsakazweni iRadio Quest. Njalo ngamasonto ngo-6:05 kusihlwa liyangena. So soyixoxa futhi indaba noKhabela njengoba sasiyixoxa. Ngibona ngathi njengoba eshilo uGoje ukuthi iqhawe kuleli iqhawe. Indaba emnandi phela iyaphindwa. Uma singayiphinda njengoba sengishilo amakhabela nezihlobo balalele. Kwangathi uNkulunkulu angaba nani anigcine anibusise asikhonzeni inkosi. Singancethezi ngevangeli. Singaxegisi. Singalisheli. Abantu ke ngiyazi bayithanda ishare. Asizukulishela ivangeli. Amen. Mangibingelele ubaba ohloniphekile
okungena inhloko yalomsebenzi angikwazi ukusho ngoba ngibe late ngizosuka ngibhude ngisho izinto ngezona kodwa loyo oyinhloko uyena engimbekelelayo kanye nabefundisi bonke nebandla lonke likaThixo ngegama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu amen amen okhulumayo ke ubaba umzila wenkonzo yaseTopia ubaba uDlomo akhulele kuyona kuze kube la sizoncenga nje ke bazalwane kancane ngoba siphambi kobuso bukaNkulunkulu amen ngisondela kuwe Thixo wami naibite kabase sendele gumana uthiki ngisondela Ngiyabonga abazalwane ngimi lapha ngomusa kaNkulunkulu kucisha kwangangivuma ukuma lapha ngezinto zalomhlaba uma sengicacabezile ngazama yonke imizamo yokubamba isikhathi ngiyasazi ngiyawazi ama-hours angiwathathayo uma ngiye Greytown noma ngiza phuma eMnambithi la ngikhona ngokwenkonzo hamba kahle ngethemba elikhulu nangenhlonipho enkulu yokuhlonipha lo baba le yokuhlonipha kakhulu ubaba ophethe lenkonzo yalo baba le ukuba ngingafiki late kodwa mangila emude hayi bengile ngisho ngenhliziyo ukuthi wo lo mhlaba wethu usowabhubha ngeke uthi uyakuphi uvaliwe anginawo petrol kakhulu anginalutho njengomfundisi ngaphenduka kodwa ngamthandaza uNkulunkulu ukuba ngisondele ngifike kule nkonzo phinde emuva abanga indlela engizohamba ngayo kodwa ngiphindele emuva ngathi ngeke ngizozama uNkulunkulu wangidonsa ngikhamba ngikhamba ngezinye indlela njengoba ngilethiki masinyane nje mangisho ngithi kulele ubaba uDlomo lapha kwethu iyasho ihistory uma ufundile la kwiprogram ube umfundisi eTopia isikhathi eside madadeni waze waphronyothwa waba ngumongameli la eMsinga ngaphansi kwesekhethi yakwaLathi lapha eMsinga uma khuluma ngomsinga ube kithi ekhaya ubaba uDlomo imisebenzi yakhe ayisebenzile uyisebenze phambi kwami wayisebenza phezulu kwami wayisebenza eceleni kwami nasehlobeni zami nebandla lonke nabo bonke abantu ngoba uma ungumfundisi ugcina ushumayela kuwona wonke umuntu bamuzwa kulezi yantaba bamuzwa shiya ikhaya lakhe la emakhabeni azasho ezibika nje ukuthi ukuphi kodwa lana uzwe ngezwi lenkosi baningi imisebenzi ayenza ukuma kwami kangishumayeli ngize lapha emndenini
emndenini wegazi biological, emndenini womoya ngokaNkulunkulu. Sizobonga thina madopiya ukuba uNkulunkulu athi edale insizwa yakwaDlomo njengomuntu, kodwa ayisilungisele nathi umuntu ozoze ezosilungisa ngomphefumulo. Usebenze kakhulu uDlomo enkonzweni yethu. Inkonzo yethu inkonzo ehambayo kakhulu. Uhambe zonke lezi ndawo, kubizi ukuzinikela ngemali, kubizi ukuzinikela ngesikhathi, kubizi ukuzinikela ngempilo. Imisebenzi ayenzile uyenzile njengomfundisi wakwenza konke. Mina nje ungcwabele abantwana bami, wangcwabela abazali bami bonke, wangibhaphatisela abantwana bami nebandla lonke, wasebenza uDlomo. Into kade iyona uma entweni akholelwa huye kuyiko kuThixo, umbono ukuthi ujulile. Hamba kahle mfoka Dlomo. Siyavuma, asiphiki lutho. Okuhle mangifika la ngizwa kukhuluma ubaba umfundisi ukuthi bake bane surgery lapho kuhlalwe phansi kwakhulu. Ngoba kuhle ke kuhlalwe phansi kukhulunywe phambi kaNkulunkulu. uDlomo ukwenzile kuthina lokho. Wafika nomfoka Gogo, uyena usese Greytown manje. Mina ngingu district minister weZululand kule nkonzo yamadopiya. Mhlambe ukusho nje ukuthi ngikhulunyiswa yini. Ubaba uGogo ulapha eGreytown ubese ngaphansi kwakhe njengepensioner. Beza ngabizwa ngasuka eMnambithi ku headquarters, ngabiza omunye umongameli eMatateni, sazohlangana lapha endlini esonto eGreytown. Baba uDlomo saba nesikhathi esihle kabi, sathandaza. Wabeka izinto zakhe, ebeka ikhathi ukuthi uyazibona ukuthi ikhathi zihambile. Akalungise kahle. Zikhona izinto ezayidinga ukulungiswa, aziphethe ngaphakathi ehlambuluka. Samamukela, sakhawulana, sambambathana, sathi uThixo muhle. Hamba kahle mfoka Dlomo. Isho njalo nami. Sengathi singafunda ukuba neqiniso ngaphakathi kwezinhliziyo zethu. Sisaphila ukuze kuthi makufika isikhathi esinjengalesi simbone uThixo esinikeza lokho okufanele, ngoba uzosinikeza ngokufanele. Ngiyabonga ke bazalwane, noma kunjalo ke manibona lezi iphika ezihlaza eziblue ngokwesingisi lazo subathathe konke. Laba bantu abantu abamaziyo ubaba uDlomo baningi. Ngimilana ke ubaba uDlomo njengoba nimuzwa ukuthi uke waseMadadeni waba kwalatha, kukhona imbutho abengaphansi kwayo. Uma ungumongameli njengabafowethu lapha, banombutho wabo enkonzweni obizwa ngokuthi cabinet, ngekwezinga labo. Ube ihamba yonke leyo mbutho. Ngathi nje kwi Republic of South Africa uhambe zonke indawo. Kukhona ke iexecutive ngaphezulu kwalombutho esihamba nabo. Uthi ke ubaba uBishop noma engakwazi ukufika njengamanje eBloemfontein ebanjwe izinto ezimbambile ezingavumanga ikakhulukazi ukuthi akwazi ukufika lapha, kodwa uyamazi ubaba uDlomo uhambe kahle enkonzweni. Ubaba uDlomo usazisile ukuthi uthatha olunye unyawo akafihlanga. Ngiyakwazi mina. Savuma sathi baba uDlomo kulungile. Sakwazi ukuthi uNkulunkulu akugcine endleleni yakho uzofike lapho kuyiwa khona. Salamazwi ke mhlawumbe umongameli osendaweni yakhe lapha kwalatha ubaba uMkhwanazi. Noma beyiswa noma beyiswa
Hallelujah. Umehluko phakathi kwethu nabanye abantu. Igazi. Maningi abahlelo. Ahleli ekholweni. Hallelujah. Aphatha leBhayibheli esiphathayo. Kodwa umehluko igazi. Abanye bahamba kuyo lendlela kodwa bayiphika igazi. Abanye badoka njengathi babe nasemabandleni kodwa bayiphika igazi. Noma beyisukufeni kodwa bathemba igazi lemvana. Uthi baba uDlomo ngelinye ilanga wena mfana bazokususa wena. Usho kumina uthi wena bazokususa wena. Jesus. Hey. Makade usho lento. Uthi wabazalwane. Sikhuluma ngamanzi. Astaza pho awakha amanzi. Angeke ngizwe umuntu wayengekho. Sikhuluma ngamanzi. Kodwa awakha amanzi ahlaza kwenze njalo. Kufa luphuthos lwakho. Siyabonga umndeni kababa uDlomo ukuthi ungasixoshi. Uba uDM ushilo. Lendoda ihlukanisile. Uma sizwa ngabafundisi bayo yathi madoda sengicela ukuhamba ngiye kwenye indawo. Kodwa ngoba sihlanganiswe igazi. Nkosi sipha tenge ta uye yenzolo banhliziyo zethu ziwo. Sisile nathi ukuzoduduza umndeni wakwaDlomo. Bengebe kuhle isikhathi eside kangaka sihleli nale ndoda. Umisilele ngomntolo bese siyabalela. Kahle kahle siyona amagwala. Ngoba siyazi ukuthi umehluko yini. Umehluko igazi. Ngifuna ukuhlala phansi. Isikhathi esiphila kuso bafundisi. Abantu basukile egazini likaJesu. Bangena kuma-personal interest. Uthe umfundisi abantu bayamsusa uJesu bamreplace ngenye into. Nasemabandleni bayamsusa uJesu areplace ngaye umuntu esifundeni sikaJesu afake yena. Mina ngindlela neqiniso nokuphila. Akekho oza kubaba ngaphandle kwakho. Jesus. Hallelujah. Nabo laba abantu babeqhamuka bakhothanyelwe baguqelwe phansi. Abantu kuya kubaba ngaphandle kukaJesu. Jesus. La la Ayibonga inkosi. Angibingelela umphathi wahlelo baba uhlangase egameni likaJesu. Ngibingelela baba uNsibande osesikhonze ngezwi lenkosi. Amen. Hawu baba uNzama. Hawu abefundisi bonke omengameli ngezikhundla zabo. Omama ulusha usande school egameni likaJesu. Amen. Angibonge nje nami ithuba lokuba ngibe khona kule nkonzo kababa uDlomo. Inkosi umsimbusise. Amen. Noma ngiqale nje kanje ukuthi hayi bazalwane nami ngamamukela uJesu. Ngiyamuzwa enhlizweni yami njengoba ngithi ehlala enhlizweni yami. Ngiphokophelela uba ngize ngimbone. Ngaba nenhlanhla ke ngolusuku bazalwane.
ngana ubaba uDlomo le mandla lathi kunenkonzo khona le kwabunala emndoda emnandi kaNkuluNkulu angibingeleli baba Magwaza hawu ngibingelela ndoda enkulu amen egameni lika Jesu futhi nginenhlanhla nje ngathi nginazi nonke nje bani engibonga kakhulu bazalwane ngibonga uJesu nami wangena enhlizweni yami ngimile nje ngithi uNkulunkulu wamuhle enhlizweni yami ngibonga ukushunyelwa kwevangeli ngalamukela kodwa nginesililo sokuthi endaweni yakithi mina kusendaweni yakithi la Hermansburg la hlukeneke ngegodi zayo mina ngale emhlazane kodwa nala kuseyindawo yakithi ngikubonga kakhulu ngibongela indawo yakithi ukuba kushunyayelwa ivangeli elisindisayo elamukelwayo umuntu asinda phile bamsebande ngiyabonga ukubona face to face namhlanje amadoda lawe ngwalalela ekhwezini ngizwe ukuthi uThixo wagcobile waphathisile bonga nokubona umama naye ngilalela inhlelo zabo ngumlaleli wekhwezi kahle ngumlandeli futhi walo hayi kubakhumalo nje suka kude kakhulu naye futhi ngiyafisa nje ngisamile nginesikhwele sokuthi bazalwana wake sithatheni ivangeli siliphile amen sibe lento uNkulunkulu ayishoyo ngoba kungabhlungu kakhulu ukuthi uNkulunkulu akhulume nabantu bakhe kodwa kusiyama abantu nje bangezwa lithi izwe lenkosi uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu kabili nakathathu umuntu angezwa ngiyayibongela kakhulu bazalwane inhlanhla ngangakuthandi kahle hle ukusindiswa mina ngoba ngangizalwe emndenini osondayo ngangakwazi nami ukusonta nokusindisa ukuthi kuhlukene okwathi ke nami ezinsukwini uma kushunyelwa ivangeli lokuhlukana nesono ngoba into uNkulunkulu angayithandi kumuntu isono ngangayizwa kahle lento yokuhlukana nesono kanti ukuhlukana nawe nezinto ezithandwa nguwe kodwa ngelinye ilanga ngikwashunyayelwa ngayizwa lento kahle hle bazalwane mina ngangibanjelwe nje into zasemsamo zakithi amen ngiyazi kabanye kuyi-miss call ke lokho ngaba ngangilasborn futhi ekhaya manje ngibabuka kobhuti bami abadala ikhonziwe lento yasemsamo ngikithi ngizohlukana kanjani la lento ngifuthi ngimncane nje futhi ngibhekekile phela ukuthi mangithatha uJesu ngamukela uJesu njengenkosi nomsindisi mina ngiyidele ngempela zonke lezi zinto uNkulunkulu engithanda abazalwane ngingazi ukuthi ngiyaziwa ngegama lami uyabona uNkulunkulu ngaba nenhlanhla futhi ngiyithi hayi abantu noma bengesindiswe ngoba ngayithola lenhlanhla ukuthi uNkulunkulu angimemeze ngegama lami ngangazi ukuthi ngiyaziwa ukuthi nguIsrael igama engaliqanjwa abazali uNkulunkulu angimemeza nje ngihambele nami ngithi ngoyifunela lo Jesu la ngangomfuna khona uNkulunkulu wangimemeza athi ufunani lapho ngithi kuwawulekile abazalwane ongabafuni ngangabafuni mina abantu abasindisiwe ngoba nganginalento yokuthi bayaziphakamisa laba bantu kanti angiyiboni into ebaphakamisile ukuthi banyuliwe laba bantu basithola inhlanhla ngoba nje bephakama nje abantu bamkela uJesu kanti bayaphakanyiswa ukuthi izona behlula bathole seyinqotshwa mina ngithi hayi bayiphakamisa labantu ngizwane kuphakanyiswa mina hayi mina bazona ngivela kude khona nomhlabelelo osho njalo sasidlela utshwala khona la sikonyelwa khona la sidla amaphaphu khona la senza nje noma yini into eyenziwayo kodwa uNkulunkulu wangiphakamisa ngamanye amazwi ngibongela nje indawo yakithi ukuthi kuzotholwa indlela yokushinyana kwevangeli elisindisa umuntu indawo yemission lena
alibonga igama lenkosi kodwa uNkulunkulu wangenyula khona emishini ngasindiswa khona emishini mina ngumuntu wasesontweni kodwa ngasindiswa khona esontweni ngahlukana nemkhuba uyabona nje uyabona khona la lezono eziphucuzekile bazalwane yeba lezi zokwembulwa kwamatshe nabo uyabona lezo zono uNkulunkulu wangisindisa kulezo zono wethu babushezike lapha yana befundisa urector wethu lapha ecollege ethi akusona isono ukwenza itshe athi uyabona into efuneka yenza itshe kodwa ayingabikho inkonzo ezokhuluma ngomuntu ofileyo yetshe alibonga igama lenkosi kusho ukuthi ngasinda khona lapho ke embulwa left and right amatshe inkosi somsimbusise ngehlukene bazalwane ngezona baba utsimande ngithuse nabo baba umtshali nonke nje siyamthanda ekhwezini baba ukhumalo ngivuka ngalo ngofuka ekuseni uthi usakasho nje abafundisi ozosiphakela bese ngisho ngithi awu ngangeke inkosi baba ukhumalo bazalwane kuyadliwa ekhwezini futhi uyabona umuntu osalela ekhwezini bazalwane hayi ngithiwe yena nje sihogweni ngoba ethanda ukuya khona ekhwezini ke ngucaca mzalwane ngaba nenhlanhla ke yokuthi hayibo ngiyayithanda into ecacile wethu babudlomo omunye kungena edabona ukukholwa khona ukuqina kukhona umuntu akholwa kodwa ubona hayi kunokuqina mina ayangiphiwanga ke futhi angikuthandanga ngathanda nje ukuthi ngilalele kakhulu ngithanda ukulalela kusisekile babusebande ayikho into engiyithanda njengezwi kaNkulunkulu ilona eliwukudla kwami imini nobusuku yabonga mfundisi Ntuli angeke uzophuma indaba eziningi amen uyabona ngithi ngijabule nje thisho omkhulu wami ngiyabonga kwakuthisho omkhulu wethu la esikoleni sethu abanye abasamboni njalo ubaba umzila thisho umzila mina ngimaze so principal la esikoleni sethu la Hermansburg siyabonga ukuthi ufunde ngapha ufundise ngapha uphinde uzobe ngapha inhlanhla enkulu leyo ngiyayibongela sekukhulumiswa na ukuguga njalo umnandi ukuguga awu magwaza amen
Hallelujah. Ngoba Abefundisi. Amen. Amen. Egameni likaKristu Jesu Inkosi. Amen. Ngiyanibingelela abangcwele. Hallelujah. Egameni lenkosi. Ngimakwazi isibongo sami. Amen. Ngokuzalwa elokushini kwamasho. Amen. Lapho ngisuka khona. Amen. Kodwa igazi likaJesu Hey. alizange lingedluli. Amen. Kakhulu kahle ngumuntu waselokushini. Yeah. Ngizalelwa ngimafami nazalwa Hey, elokushini. Jesus. Abantu baselokishini bagcwele emadolobheni bavula imigqoko. Hey. Kodwa uNkulunkulu wangisiza endaweni engazalelwa khona. Jesus. Engahamba nginomehluko. Inkosi mayibusise. Amen. Cha bazalwane. Ngiba nje umkhuhlane. Babuzoma ngama. Ngimazi manje. Ngoba kupostwa umuntu engimazi kahle hle uBC uMesisi Mthunu. Amen. uBC uMesisi Mthunu ungusikhwama wesifunda sala eMidlands. Hallelujah. Bangusikhwama wesifunda sala eMidlands ngiusihlalo wakhe. Amen. Mase sikwi Central Executive. Yeah. Ingakho ke ngina. Hallelujah. Uthe noma ngabe izinto zithi ngathi phela nje ubaba. Yes. Kuyena. Yes. Kufanele uzohlanganisa nami. Amen. Ubaba kuyena. Noma bethu amdala kangakanani kodwa mayikhuluma nami uthi baba magwazi. Amen. Ngengoba ngiphethe. Amen. Ngibonga ke kumndeni wakaDlomo. Ukukhulisa umuntu onjengalo. Amen. Amen. Ngimaze kukhanga ukuthi uMadlomo ngathi uMesisi Mthunu yonke le nenye into ngathi uBC Mthunu. Yeah. Konke ke lokho kunye ayangikwazi. Sengize ngizokuzwa ngomuntu olekwaZulu. Athi hayi phela uBC uMahlobo. Uthi mina ngibonile la kupostiwe ubaba uPS Dlomo. Inkosi mayibusise. Amen. Sikhulekile ke noBC uba begula. Amen. Kwafika isikhathi esihle esikaNkulunkulu. Esikhathi esikaNkulunkulu sihle kuba ke umuntu okwazi ukusiphilisa. Mase kuyisikaNkulunkulu kusekuyisikaNkulunkulu. Inkosi mayibusise. Emndenini wakaDlomo nasikhulisela kahle uMesisi Mthunu uBC. Besimbiza ngoBC lapho sisebenza khona. U-finance manager. Uyabona ke umuntu oba u-finance manager ke kufunakala ukuthi i-background yakhe ngoba imali yafana yonke. Noma ngabe yakho noma ngabe kuyona yakho kodwa nje mayisephaketheni imali yafana yonke. Ngakho ke usikhwama wisifundelo wala eMidlands uMesisi Mthunu silana nje simeli ditididi zabazalwane base-African Gospel Church South Africa yonke lapho sisebenza khona naye ukuthi hayi BC akonakele lutho kusazokhanya kungamnyama manje ngoba yabona mawuseno baba uyayuzwa abantu bekhuluma bethi siyadabukela noma usenomzali mawusenomzali usenegama yena ke ubengasenayo umzali ubesebhanseliwe uma kuthiwa kuno 100 uyabona nje into leyo engaziyo elokishini 50 sekuphelile manje umuntu ono 100 uhlale naye endlini ngabe ufuna yini lengaka anganelanga kuyona. Ngakho ke emndenini wakaDlomo silahlekelwe nathi kanye nani ngenxa kaBC Mthunu. Umndeni wakaDlomo wasiproducela iquality yomuntu uBC. Njengoba ngisho ngithi imali efana kuyo wonke umuntu make ngene ephaketheni nami ngathi ngibhekanga
ngoba umuntu lethi hayi ngeke yami ngoba ifana yawo wonke umuntu. Amen. Ngakho ke uBC uyena umuntu ophethe ifinance yala eMidlands. Mawuphethe ifinance angikho ukuthi khona umuntu osukazi ukuthi izimali uzisile yini la kumele siye khona ngaphandle kwakho nonempesa wakho. Zithi seyihambile ke imali sezikuNdlunkulu ehambisile mayise eyashutha asende ukuthi nayi i-deposit slip kuqale kwazi uNdlunkulu kungakazi isifundo ukuthi imali seyilapha ngenxa ukuthi bayiphathelwe uBC umuntu ophuma ekhaya. Uma uhleli nezingane lapho sihlala khona ikhaya lakuboka ngane umfundo iqede enganeni ubona ukuthi le ngane iphuma endenini onje ingakho ekhuluma kanje funakala ngiyithathe kanje ingakho ngishiya esikoleni kodwa kuvalwa induku kuba kokubona ukuthi hayi sifuna ama-background angafani. Manje lo muntu i-background yabekhaya yamnikeza ukuthi inhlamba ayilutha. Wena mawuzomtshela ukuthi uzomshayela inhlamba umshayelayo ngoba ekhaya ikhulunywa nje udede ubizwa ngayo impilo yasekhaya. Ngakho-ke enganeni kula ubona khona ikhaya lakwaDlomo silifunde lonke kumesi simkhulu kuthiwa-ke uyena ososele yena yedwa kubantwana bakwaDlomo. Kodwa ikhaya lakwaDlomo silibone kumesi simkhulu babuntuli thina sihlala 10 days emihlanganweni yethu. Ayikho futhi i-organization ehlala njengathi kulo 10 days isiteli lapho emhlanganweni yanyathelwa. Manje mawusubona umuntu ukuthi i-background ubone ukuthi i-background yasuka kuyo ithi concrete. Ibone futhi i-background ukuthi hayi kwashoda la khona abantu abakweletayo. Yingakho lo muntu enje kunabantu abakweletayo khona into abangayiqedelanga kwakumele yenziwe. Hayi umndeni wakaDlomo siyabonga kakhulu bawuqeda wonke umsebenzi wakumele bawenze kuBC sisebenza naye sikhululekile. Ngibonga nje ukuthi ngibe khona ngizomela abazalwane bona bonke be-organization ka-Sunday School. Izweni yami bethi ngize ngisukume ngoba ngiphethe umkhuhlane ngikhwehlela. Kodwa-ke uBC simbonile ubaba wakhe simbona uBC. Inkosi yembusise. Siqonda ekhaya nizina ngafika ngathi umsebenzi uyancipha uyanda bazalwane. Ayibonge inkosi. Amen. Abanye bangikhomba ngemini sign language angiyazi bazalwane ngizwe kuthiwa la ngiyifunde. Ayibonge inkosi. Haleluya. Cha hayi qhude manje kuneke. Sikisona. Haleluya. Amen. Zihle ngoba ayihlabani zodwa. Azakhanda ukuhlabana inkosi manje zindawo kuhle ngoba ihlabani zodwa zingasiniki upoison. Ayibonge inkosi. Amen. Cha bazalwane kumnandi ngendlela engasakho. Yes kusale wena nawe uthi wani focus uJesu. Amen. Amen. Ubaba uGebu lo ngimbiza baba uGebu. Baba uqala uGebu la eduze kwami. Ayibonge inkosi. Amen. Sengimtholele ubaba uGebu Dlomo ozokhulumela endaweni yesizwe sakaDlomo. Nesidomo lesonto baba uGebu. So namhlanje ubaba uGebu. Emva kwakhe ke ngizonika angisho. Ngizoqhubeka nezingceko
ya kuneyinceke ekhona sigugile kunazo zonke ingceke ekhona naye ihwa ayibonge inkosi Ayibonge inkosi. amen Ngiyanibingelela egameni lenkosi ethu Jesu. Ngibingelele ngokukhethekileyo obaba bethu abafundisi bonke ngokwezishalo zabo. Amen. Ngibingelela abashumayeli, ngibingelela omama mfundisi, ngibingelele bonke abazalwane egameni lika Jesu. Ngithunyiwe. Amen. Mina ngowakanala ophofini ngimi nginikwe indawo yokuthi ngikhulumele isizwe sasemakhabeleni endaweni kaBaba uGebu ongekho obusy eTranscorp bayamba khona. Amen. amen Bazalwane ngibonge kakhulu izwi lenkosi. Nangendlela elicaciswe ngayo. Amen. amen Siyabonga baba uNsibande. Bengiye ngikuzwe ekhwezini kodwa namhlanje ngibone ngamehlo ami. Amen. Bazalwane ngizothatha isikhathi eside. Bazalwane isizwe sasemakhabeleni ngizoqala khona nje. Sikimele kakhulu. Ubaba wethu uKhabela umuntu omdala obe nomthetho oqondile, obekwazi ukukhuza, ekwazi ukuqondisa. Amen. Ebe ngimthanda ngakho futhi uma ngabe wenza okuphambene ube kuqonda. Futhi uma ngabe into engayifuni akayifuni. Amen. Nawe uyosala uyiqoqoda wena uthi cha impela lelikhehla hayi ukuthi ngoba belizonda mina kodwa lento ebengiyenza ibingeyona. Amen. Ngibonga nje ubaba uDlomo besijwayelene kakhulu bengiye ngimvakashele ngisuka ekhaya ke siyohlala phansi sixoxela nje umngani wami. Amen. Isizwe samakhabela sikimele kakhulu. Indawo yasemakhabeleni isidlomo sikimele silimele sonke bazalwane. Silimele kakhulu ngobaba wethu ebesimthanda. Namanje manje ngiyambheka nje lapha ngiyabona cha iyo phela impunga engiyaziyo. Amen. Bazalwane ngibonge nje nethuba ke ngibingelele ubaba wethu uhlangase umphathi wethu ngoba usiphethe. Amen. Ngoba ngisho omphethe ewumfundisi ngoba sesontweni kodwa namhlanje uyena ophansi kwakhe. Amen. Sicishe nje wanquma baba ukuthi ngibingelele ngingabe ngisathi salile Amen. Bazalwane ngiyabonga nami ukuthi ke ngithole lethuba lentuba engene ngayo ngokuthi ubaba uDlomo abe njani angabi khona ngase ngena ngentuba. Amen. Lomkhosi wongeka lomkhosi unalo yini wena unalo
nokuthanda uthunanda yini wena awu unalo hey abithuma nobu thatha samsama awu yena Wizulu yasabeka. Amen. Wizulu yasabeka. Amen. Nami ngizophelezela umngani wami ngokukholwa. Ngijabula kakhulu mangibona ukuthi okuningi beyinkonzo ezehlukeneyo ngoba besihlangene ngalokho nobaba uNdlomo. Sihlangene ngeinkonzo ezehlukeneyo. Sihlangane kuyena njengendoda endala. Alibonga igama lenkosi ngithengeke ngayiphelezele enye impunga nami ngiyimpunga enye. Haleluya. Ngingunzama kaNgcolosi enzansi noNgcolosi emfuleni peace eblokho lokuthiwa umfuleni peace. Phambi kweblokho leli eliwelela kaZuma. Wizulu yasabeka. Hayi ngumfana nje okaNgcolosi owakhula ebhiqweni ibheshi zalo futhi abazali ababhinqayo. Nami ngaze ngashela ngakonywa ngathatha intombi yakabhemu khona lapho oshikishini. Ayibonge inkosi. Kakhulukazi mina uthe noma uNkulunkulu engibizele ekukholweni ngokugula okwathatha iminyaka ewu-80. Lokugula kwangihlambalaza, kwangidumaza, kwangijabhisa ngoba angiseyona insizwa entombini, angiseyona insizwa futhi nakwezinye insizwa. Yabona manje asengifisa ukufa, ngiyakhuleka ngithi angisafi ngani ngoba angiselutho emhlabeni. Kodwa mangilele ngithi ngicibezile nje manje kwacisha ugesi noma ngisebenza kukhona inkanyezi ekhanya laphezu kwami. Kukhona inkanyezi ekhanya la. Njalo mangithi ngilele angikakholwa. Kodwa kukhona ilava elilala phezu kwami njalo nje liyinkanyezi. Sonke lesikhathi hayi. Ayibo lento kuthiwa ukhetha inkosi angiyazi. Ngoba mina ayibo igama lenkosi. Nginabantu bakanzama abangafika ku7 ngoba ngangiqonda ukuthi ngibe imbongi. Engangiqonda ukuthi ngibonge lo ngiphume ngiphinde ngibonge lo ngiphinde ngibonge bonke ngabahlanganisa ukuthi bafika baba u7 sengibazi kodwa kusasalela abanye ngoba ngangiqonda kuba imbongi. Halibonga igama lenkosi. Hayi ngamhlanje ngizophenduka ngaya ngoba ngithi mina angangithandazele umzalwane uShandwe walwele ibandla engikulona angithandazele kusale sengifa kanti hayi ngathi ngithandaza ngoba basekungehluleli ngathi ngithandazele kusale sengifa ngoba sengiyabona sengiyafa. Bathe ebusuku ngilele ngabona ngibhaba ngabona ngene ebhaba omkhulu. Mangiphuma lapho ubhaba omkhulu ngabona sengigqoka ingubo ezimnyama ngafaka izicathulo ezimnyama kwathiwa ngesontweni ngile ngagqoka izicathulo ezimnyama. Lezi ngubo ezimnyama ngayigqoka ephupheni ngoba kwathi kubusa ngakusasa ekseni ngoba ngalala kwakhe lwamzalwane ngathi kwathi zaba sengikubekile izandla phindele emsebenzini amajaliti ayebhekene ngathi hayi sengathi ukufa kungilinde ekhaya angisafuni salala ebhedeni omncane isikini bed omncane isikini sabangana lensizwa inkulu yondlekile salala khona. Wizulu yasabeka. Hayike
ukuthi ngabona ngena kubhavu mangiphuma kubhavu semngcwabeni wakithi womfana osikhungile ewazilengisa undomo ubona ke kusikwa itshali kusikwa ingubo ezombathisa ibhokisi ubona kusikwa neqansi elizondlala phansi uthi zabo yabona mangihambe eqala uzwe bekhona emngcwabeni wami uyobatshela uzalo lami ukuthi lezi zinto mina ngihambe ibanga elide ekholweni ukholwa kamafihlekanga emakhabeleni isiko lami liwuNkulunkulu kuphela ungavumi ngizafuna ukubona isiko iqansi usiko amantshayi usiko engubulanga ungavumi ungabo bulanga phansi blokhona ukubonakala kusiko iqala kodwa sengaphuma emasikweni emini libalele zonke abakhabela ngaphinde ngaziwa abantu abangangazi bonke abantu bezwe lonke lomhlaba abangaziyo ngaphuma emasikweni omhlaba nasemkhubeni yomhlaba lapho kungavuma inzaba kwezingisaphile ngiphindisela hamba ubatshele ngosuku lwami kwangibuka emehlweni wathi hey Jehova khona emngcwabeni wami ukuzibatshela ukuthi ngisengaphuma emasikweni omhlaba nasemkhubeni yonke yomhlaba isiko lami uNkulunkulu ophilayo. Oh hallelujah. Amen. Usibusise. Hallelujah. Noma ngithi unenhlanhla wena othela ivangeli. Lensindiso uyizele emngcwabeni. Amen. Ngaba nenhlanhla embi mina angizange ngithole intshumayelo noma imvuselelo. Ngaze ngaye eGoli. Sebonakala izinto zaphetha. Ayibonge inkosi. Wangenzela umusa. Yayingekho lemngcwabo ngakithi. Kodwa ngizangitholela lutho. Wena ungenhlanga uthola ivangeli ngakini. Jesus. Ungaliyeli ngena. Ngoba umkhize besekhona. Ngakithi angizange ngibone nodwa oweshumela ethi. Wona nonke nikhangele izinto zake ngiphuza. Akekho umuntu ongathi wesizwe kwakhona amabheshi ngoba noma amabheshi nendaba nangana. Naba bekhona babeyisonke kodwa sidla nabo imkhuba uthula bazalwane. Wena unenhlanhla wena. Noma usufile esontweni ukuthi yiyo lento le abangitshela ngayo. Ukaqala ukuthi yiyo le ezongenisa esizwini kaSomali. Mangeyona funa yona. Funa yona musuyikhohlisa funa yona. Ungalingiseli uzuwazi nokukhuluma kwasesontweni lokukholwa kanti awuyazi lento ekuthiwa ukukholwa ukuthi into enjani. Angishumayeli bazalwane. Amen. Uthe ubaba umkhize. Amen. Umuntu ayibonge inkosi. Uyasonda impela ashonile kodwa ebe exova udaba nje. Kungekho umehluko kokholwa nongakholwa. Hayi musuvuma kalaza. Musukuthi kuthiwa esontweni lami ayi izulu alinalo isonto. Hey! Linawo the